uMakhumalo uyincwadi efundeka ivaliwe. Kweseka umyeni wami noyinkosi yami kufana nokuphefumula kimi. Love this guy, right? I don't know, but I just love him. Thanda lihlezi ngivutha. Ngabe ngashisela ngaba nestress ngafudumala. Ngathi sama-twin because ungazi njengoba ngizazi. Family yethu ifamily ongeke uze uyiconfirm. Ngelinye ilanga umuntu right, ngelinye ilanga akekho right. Siyatolerate nje. I-unity iyona yodwa into engicabanga ukuthi iyaleka. Siyazama ngamandla ethu wonke kodwa asiboni ngasolinye ekhathini eziningi ngoba sifani. Kube ne-fallout just like that. Kumphatha kabi uMthumbeni, I know very well. Ayikho i-unity. Asijwayelanga nje ukuhlangana sonke soba-4. Awe cool. Wena ngokubona kwakho sinjani? Khona ezinye izinto esingesikwazi ukuyilungisa ezenziwa umuntu purposely. Cabanga ukuthi into enkulu kakhulu for him. Leyo agenda hayi yafika la ngirealize khona ukuthi hayi no. Ayenzeki angiyeke. Kufuneka kube ukuthi ebuhleni nasebubini stay.